Ngithanda ukuthi nginibingelele ngiphinde ke futhi nginamukele khona la ku Backspace sengiphinde ngabuya ke futhi nezindaba ke ithinto ezediski ezenzeka ke lapha kumaqembu akwi-PSL. So namhlanje ngiphethe ke indaba ezahlukahlukene ezithinta ke zama transfer nayo ke lapha iKaizer Chiefs. So la ngizoqala ngendaba ke ethinta uThabo Moloyisane nayo ke iKaizer Chiefs. uThabo Moloyisane kade ke impela alinkwa nayo ke iKaizer Chiefs. Ngiyathemba ukuthi ke babukeli sebe bayibona kaningi ke lezi indaba itrenda ku social media ama rumors. So la kunama reports ke mbukeli avezwe ngama journalist athembakele ukuthi ke uThabo Moloyisane usayine ke pre-contract nayo ke iKaizer Chiefs njengoba ke contract yakhe izophela naso ke iStellenbosch ngawo ke lapha uJune. So injalo ke mbukeli baveza khona ukuthi ke uThabo Moloyisane uzoba umdlali wamakhosi. Baveza khona impela ukuthi usayine i-pre-contract namakhosi and lezi indaba ke ivezwe ngama source athembakele afana ke no Diski Times nabo ke lapha osokhala duma. Ngidlule ke mbukeli ngilapha kwindaba ke thinta yona iKaizer Chiefs naye ke lapha umdlali weGolden Arrows yena ku Isaac Sise wale eIvory Coast. So kuneyindaba ke lambukeli izimnandi kubonaka abalandeli bayiKaizer Chiefs ezithinta yena ku Isaac Sise nayo ke iKaizer Chiefs. Kunama reports ke lavelayo mbukeli alinka ke yena uIsaac Sise nayo ke iKaizer Chiefs. Bathi ke mabeveza laba veza ukuthi kamakhosi ayimisele ngokusayina yena ke lo mdlali wakhona ke lapha eIvory Coast. Bathi ke kodwa ingxoxo zisaqhubeka nayo ke Golden Arrows. Lezi indaba ke mbukeli okwamanje ke isengamahebezi ama rumors bengaconfirmwa kodwa ke indaba lezi ejabuliseka abalandeli abaningi beKaizer Chiefs lapha ku social media ngenxa ukuthi ke kade ke bemfuna lo mdlali for yona ke iKaizer Chiefs. So zinjalo ke mbukeli yizo ke lezade ngiphathele zona ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.